Sanibonani emakhaya, siyathemba ukuthi niyaphila. This is your boy, Siyabonga Vincent Mtshali. You know wazi kahle-ke mfethu angizikushona le nale. Siphethe udokotela uSiphikeleli, and this is Insika Yesizwe TV. Yes, ikanjani indaba? Dokotela uyaphila kodwa? Ngiyaphila mntakababa. Sibonga kakhulu sikwamukele ohlelweni udokotela okahle kahle. Mina ngifuna ngabe ngiyathoba kuwena ngoba i-channel yakho le dokotela. Yeah, dokotela nginembuzo la noma nginembuzo la udokotela ngisezokwanda kakhulu because kuningi vele ngikholwa ukuthi umbukeli lapha ekhaya uyamazi udokotela lo ngihleli naye ukuthi udokotela ungubani kahle kahle. Dokotela ngifisa ukwazi la ngeke ngabuzwa ukukhuluma ngaphambilini noma ngeke ngezwe kukhona imibuzo abantu ade bekhulunywa nawe wazogcina usuphawula ngendaba yokuthi udokotela ukwazi ukuthi ahlanze umuntu. Yabona uma ngabe kwazi ahlanze umuntu. Ngifuna ukuzwa la dokotela ukuthi kunento engeke ngayizi ngabantu ukuthi uma ngabe yabo lento yokulala mhlawumbe ulala nomuntu mhlawumbe kanti wakwaba nesimo sokuphunyelwa isisu mhlawumbe wasikhipha nje usikhipha. Yabona lento le uthola ukuthi kuthiwa wena uma ngabe ucambalele naye umbathe naye gcina lokho kungcola kwakhe kusalela kuwena mhlawumbe udokotela uyakwazi mhlawumbe ayihlanze into enjalo. Yebo ngiyakwazi ukuhlala ukuhlanza. Dokotela mhlawumbe kuye kwenziwe kanjani mhlawumbe noma mhlawumbe kwenziwe kancane mhlawumbe ukhona umuntu lapha ekhaya mhlawumbe angafisa ukwazi okay mhlawumbe just ukumnika i-clue until aze afike kuwena ukuthi okay mhlawumbe kwamanje into ongayisiza ngayo yabona into kanjani ngoba phela siyazi abantu lapha ngaphandle baphila sebusika-ke nje. Yeah dokotela. Okay mkhulu, ngiyakwazi ukukuhlanza khehla lami kahle kahle lapho siyale sidinge umuthi wesinyama ngoba ngesikhathi umuntu ephuphunyelwe umntwana kusuke kuyisinyama. Nawe mangabe uzofika ube kanye naye obvious njengoba efana nomuntu osazilile leso sinyama sizohlala kuwena. Manje ukuhlanza lokho siyale sisebenzise straight amakhambi okususa isinyama kumuntu. Lokho kumgeza umhlambulule nangomswane nangenyongo yonke lonto okususa nje isinyama straight kusuke kusemzimbeni sakhe. Hayi ngiyakuzwa. Imake ngiyengizwe la dokotela bayebekhuluma nangokuthi kona lokho futhi kuyakwazi ukuthi kuphinde kungcolise umsamo womuntu. Angazi noma mhlambe kuyinkulumo nje inkulumo-ze noma mhlambe kuyiqiniso dokotela awusinabe lapho mhlambe besiphi ukuthi kahle kancane. Okay khehla lami ngiyakwazi ukuthi kungcolise umsamo omkhulu ngesizathu sokuthi njengoba uphila emhlabeni nawe kuney'dalwa zakho ezimbethe, so ukungcola kwakho ukungcola kwey'dalwa zakho obviously-ke lapho siyavuka-ke ngcokozela emsamo. Usuyathinteka-ke umsamo lapho usuyangcola ngoba vele kungcole ithempeli labo vele la bakhosele khona. Hayi kuyezwakala dokotela. Ngiyathemba ukuthi lapha emakhaya niyazizwela kahle ukuthi udokotela nangu uqobo lwakhe ukhona khona la sihleli naye, and ngiyathemba ukuthi kahle kahle siyanibona bafethu ukuthi you are interacting and konke niyakwenza ngendlela niyakhombisa ukuthi cha lento niyayizwa ngamanye amazwi. Yayibona lento leyo. Imibuzo yenu bafethu sisazoyithatha ngamunye bafethu wonke umuntu uzokwazi sigcine kokulandelayo mhlawumbe sikwazi kusho elandelayo siphinde siniphe noma mhlawumbe sithathe silandele kulokho mhlawumbe nifisa simlandele lokho. Okwamanje dokotela kukhona udaba futhi olunye ngenganizwa la dokotela indaba yokuthi ukubuyisa umuntu ekhaya mhlawumbe umuntu okade sengasekho mhlawumbe noma ngazi noma uthwetshuliwe angazi kanjani dokotela uyakwazi mhlawumbe wenze into kanjani dokotela? Alright, ngiyakwazi ukuthi kwenzeke phehla lami. Kodwa ukwenzeka kwakhona umuntu osuke ethwetshuliwe loyo muntu kuba ngcono mangabe uzomlapha engakaye emakhazeni. Yes. Kuba ngcono uma uzomlapha engakaye emakhazeni noma ngathiwa usekhona mhlambe usanosuku olulodwa khona. Ngoba the time kungena ama-ayisi emzimbeni yonke leyo nto igcina isilimaza ngaphakathi. Kanti mangabe esasekhaya usuke esambethwe leso silwane uyakwazi ukuthi umsebenze ngendlela isheshe iqhele leyo nto bese yabuya. Yazi dokotela usakhuluma ngaloko wangikhumbuza isigameko esake senzeka ngaphambilini untombazana okuthiwa wavuka egodini wavuka nje emathuneni waphuma nje wabuya. Angazi dokotela ukuthi into kanjalo wakwayizwa akafike nje benzani. Yes wake wafika. Awungitshela dokotela ngaloya muntu ukuthi umsiza kanjani umuntu okanjeyani ukuthi abuyele ekutheni abe ngoba phela akekho umuntu ongahamba noma ungadlula esimeni esifana nalesiya ebese kuyafithi ephinde ebe umuntu normal. Angazi ngicela ukuzwa ngayo dokotela ukuthi ukhona yini kuyenzeka yini uma kwenzekile kuye kwenziwe njani? Okay mkhulu, kukhona kuyenzeka futhi kakhulu. Umuntu mangabe esuke ethwetshuliwe kahle kahle kusuke sekukhona imithi esetshenzisiwe kuyena. Kusuke kunezilwane ezisuke seyifakiwe kuyena loyo muntu okusuke kahle kahle kumele zomsebenzisi. So mangabe esevuka lapho
obviously akasekho normal ngoba kuthathwa ivini umqondo wakhe uyathwetshula umqondo wakhe uthe ngabozi kahle kahle kwenzakalani ngoba usuke sawumuntu ophilayo so mangabe buya angimele loyo muntu ekhaya kuphoqa ukuthi loyo muntu akahambe yogcinwa okanye enyangeni kuqale kuthwetshulwe lezo iy'lwane ezikuyena mangabe qeda kuthwetshulwa iy'lwane bese eyagezwa yena bese kuphindwe futhi kugezwe ivini isidalwe esimbethe ukuthi-ke manje-ke asivuke siphinde simlekelele futhi ngizwa kahle uma iye ekhaya ngizwa kahle imake dokotela uke wabala izinto ey'ntathu ozenzayo dokotela ngicela ungikhumbuza uthe kampe kokuqala ngithena khehla lami ukubuyisa umuntu wakho senahlukana no imangaloko dokotela okay alright siyakubona lokho okay mkhulu ubungoma okay umngoma bese kuzoba uprofethi bese kuzoba inyanga futhi ukuba inyanga kusho ukuthi kuthathu ngikwenza kahle kahle imisebenzi engiyenzayo yomthathu ngiyakwazi ukuba umprofethi ngiyakwazi ukuba isangoma ngiyakwazi futhi ukuba inyanga dokotela kunomuntu lapha ekhaya njengamanje garanti for sure manje nange lapha ekhaya umuntu dokotela uyazibuza ukuthi udokotela kwangathi ukhuluma into eyodwa kanti akuyona into eyodwa lezi zinto zizentathu noma mhlawumbe makushaka umehluko ngephi lezi zinto zizothini okay mkhulu ngizothi nje kafishane umehluko la khehla lami mangabe kuthiwa inyanga kahle kahle ayithwasi njengesangoma inyanga umuntu osoke sebenzisa amakhambi inyanga umuntu ofika umtshele wena ukuthi kahle kahle la mkhulu ngize la ngiphethwe unyawo ngiphethwe idolo liyakhumuka ngiphethwe inyawo zivuvukeke bese qonde endumbeni uthathe lowo muthi bese yakulapha ngawo bese kuzothi isangoma uyafika nekhandlela lakho ufike nesigubhu sakho ufike nomnikelo uhlale lapha kumele kube isona esokhuleka emsamo sibheke ukuthi kwenzakalani bese kuzoba umthandazi kuthi umthandazi uthi akafani nasisangoma ukuthi umthandazi akathwasi kusuke kuyisiphiwo like isithunywa straight mangabe unesithunywa uyakwazi ukuthi umuntu efike ekuxoxele ukuthi nginenkinga kanje bese umkhulekisela lawo manzi akhe asuke waphethe noma futhi uphinde umbhekele emoyeni ukhuleke uthandaze ungayishisanga impela ukhuleke nje uthandaze bese kuyavezwa konke umthandazi-ke lo dokotela ukhuluma uke wayithena ngicela singayizibi noma mina ngiyimisile ngalesasikhathi kodwa uyithintile nayo indaba yokuthi ukubuyisa umuntu wakho ngicela ukuyela lapho dokotela ngiyayiza insizwa lapha hostel yakhala ithe umama wengane madoda awutshela dokotela kuye kube mhlawumbe isikhathi singanani noma usho lowo muntu mhlawumbe noma usho ngenye indlela ngicela uqala ungicacisele lapho okay kunjalo impela mkhulu ngisho ngaleyo ndlela ukuthi abantu asebeqhelelene kahle kahle mhlambe umakoti wakho wasekhaya seniqhelelene naye so lokho kuba isikhashana ngasho ngithi inyanga kumina engayigala dokotela ake sithi nanguke sebengidlisileke lapha lapho wena dokotela wenze njani uyakwazi ukungilungisela into efana nale angikhulumeli mina ngani zakwethu okay alright khona kuthanda ukuba imfihlwana khona ngizokusho kodwa kuba imfihlwana kumina ngoba lapho kusuke sekufunakala ukuthi ngesikhathi umuntu ekulowo muntu athandana naye kusuke sekumele siqale sibulale thina la ubudlelwane bakhe naloya muntu ngesikhathi sesibulala ubudlelwane kuzokwazi ukuthi ngesikhathi sesiphonza thina amadoda ukuthi ayomlanda simfice vele ekule ndawo yokuthi udiniwe vele uyena umwila kuyena sekuzoba lula ukuthi mayifika lento bese yakhumbule hayi ngizwa kahle dokotela ngiyathemba ukuthi akukho okusalile noma khona mhlawumbe dokotela ukade ufisa ukuthi ukusho sibonga kakhulu ngani zakwethu thank you for your time ukuthi nibe kanye nathi namhlanje insika yesizwe TV and this is your boy Siyabonga Vincent Mtshali and bafethu yes from 706 Visual Dose Production injalo indaba bafethu ngicela ukubuza dokotela sesivala nje akukho mhlawumbe ufuna ukuthi fahla uvalelise and then ungakhohlwa ukuthi usiphi umniningwane osolakala kuyona mhlasimbe into kanjalo okay mkhulu alright mkhulu engifisa ukukudlulisa kubabukeli emakhaya nakubalaleli emakhaya ukuthi bengakhohlwa yithonga noma ngathiwa mkhulu ithonga kuthiwa alikho egcekeni kodwa ukuphuma ngaphandle uyokhuluma noma ungaphatha isinefu uphathe iboxer
nalawo makhandlela uyokhuluma ngaphandle nethonga ukuba uxhumane nanami sikhulume uthi mangabe usuzongicela ukuthi mkhulu ngicela ungivulele endaweni lokuthi noma ngicela ungibonele into zami nawe umsamo wakho usuthintile yes ikhehla lami lokho ebengifisa ukudlulisa ukuthi sibambisane kakhulu khona umkhulu uDr Siphikeleli utholakala endaweni yaseKhonobha eRing 1 inamba engitholakala kuyona nginenamba ezimbili nginenamba yaka Telkom ngiphinde ngibe futhi nenamba yaka Vodacom eyaka Telkom ithi 068 besithi 11 besithi 42 izothi 043 ngiphinde futhi 068 11 besithi 42 besithi 043 bese kuzothi yama minute kadokotela yama minute okay alright ikhehla lamkhulu le eyama minute ikhehla lami ithi 072 984 bese izothi 2500 yebo 072 984 besithi 25 besithi 00 hayi ake sibonge kakhulu dokotela ngale yama minute yebo ima dokotela ku WhatsApp uyatholakala yebo ngiyatholakala mkhulu ku WhatsApp no Facebook ngiyatholakala na TikTok futhi ku dokotela lo wasingayibhali nje ngicela ukuthi ungiphe noma sikubhalele laphansi kodwa dokotela ngicela ukuthi phahla kakhulukazi ku WhatsApp utholakala iphi number kuleza tools okay ngitholakala kuya Telkom leya Telkom WhatsApp ku Facebook ubantu nakuyona futhi ngiyatholakala uyena uDr Siphikeleli Dr Siphikeleli ku Facebook bafethu ku TikTok nakhona futhi Dr Siphikeleli bafethu sibonga kakhulu ngesikhathi senu enisiphe sona bafethu I hope you are all enjoyed ishow namhlanje sethemba ukuthi you gonna subscribe and tune in nakulela ndelayo futhi bafethu it's gonna be same time same place noma kanjani bafethu sibonge have yourself some wonderful time out there thank you